Gogo, ngicela ungiphe amafutha. Okwenzani? Ufuna ukuthosa iqanda. Hayi. Abiza kabi amafutha. Hamba ulibhoyile lelo qanda vele li-healthy iqanda elibhoyiliwe. Ma-Olethi, sicela ngipha amafutha. Akwenzani-ke? Ufuna ukushaya ama-fried chips. Abiza kabi amafutha. Hamba ulibhoyile. Vele-ke nje-ke izambane elibhoyiliwe li-healthy kwalona. Kanti ma yonke into lekhaya isiyabhoyilwa. Hayi ngeke thina sihlukile-ke nje nogwaja kuyacaca. Awu, malume. Onogwaja babhoyile ukudla. Lo, usukuzama ukwenza sense lento engishoyo. Ngicasukile. Malume, mana lapho. Malume, ngehlilo lokho siba uthuzela. Yeah. Kade vele ngifuna umshalo. Hayi bo malume, hayi no. No, angisho ukushaya uma ngisho ukushaya leya nto le. So, ithini plan yakho? Kuzomela sithole indlela yokuteleka njengabasebenzi mabesebenza kukhona into abangayithandi. Lu, awungele esitolo. Awucabanga ukuyela wena ma esitolo uthatha i-walk. Vele ukuthatha i-walk ku-health. Or kanjani lo? Uthini Mthandeni? Hawu lo? Sahle ngamawala comrade. Mthandeni uthini? Ngithi ngizoya mina ma esitolo. Ma, sayathinya ugogo wami umuntu uthi ucela umnanyela amafutha. Ya, gogo kamuntu. Uthe ucela nginika amafutha? Awushongo. Sengibuyela kule nto yoku-sleepwalk. Ngifika kanjani la? Hey.